Mangibingelela abangcwele nasenkozweni yomkhuleko sawukhuluma isizwe sawukhulekela kulo nakulolu suku litholakala encwadini yabahluleli sasihluko sesishagalolunye sifunde kusuka evesini lesithathu sigcine evesini lesithupha. We'll read the book of Judges chapter 9. Start read from verses number 3 to 6. It read thus: So Abimelech's uncles gave his message to all the citizens of Shechem on his behalf. And after listening to his proposal, the people of Shechem decided in favor of Abimelech because he was their relative. Verse 4. They gave him 70 silver coins from the temple of Baal Berit, which he used to hire some reckless troublemakers who agreed to follow him. 5. He went to his father's home at Ophrah, the home of Gideon, and there on one stone they killed all 70 of his half-brothers, the sons of Gideon. But the youngest brother, Jotham, escaped and hid. Last verse, which is verse number 6. Then all the leading citizens of Shechem and Beth Milo called a meeting under the oak beside the pillar at Shechem and made Abimelech their king. Inkosi ayibusisa ukufundwa kwezulayo. Siyalibonga Nkosi liphilile linguwe liqondisa intando yethu entandweni yakho. Qondisa izinyawo zethu edwaleni elinguKristu. Sibusise Nkosi ngalo ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Singakathandazi bazalwane ngiyathanda sibhekele incwadi. Itimu yalapha ithi to hide in the rock. To hide in the rock. Cashe edwaleni. La kukhulunywa ngoGideon. uGideon niyamazi bazalwane wabizwa uyena lokubhalwa eBhayibhelini kwamanye amabhayibheli kuthiwa uJerubbaal. uGideon wabizwa ngesikhathi esibi isizwe sakubo sehluliwe ama-Midian sihlukumeza bethi bayalima mase kuyavuthwa bafike bavune konke noma bashise noma bathathe yonke into yabo fihliwe yonke into aze ke manje abhula ukolweni nje ke cashelwe ama-Midian athatha konke kuyaqoqwa yonke into yabo ngoba isitha sikufuna uhambaze sikufuna ungenalutho sikufuna ulambile sifuna isitha masifika isele eqinisweni ngalizi kahle lisa ngokuzotshontsha lisa ngokuzobulala umchithi wokulungileyo isele nako uGideon ke ubhula ukolweni ecashile nje uyesaba ngoba maye kabonwa izawuthathwa yonke lento enawo ngoba bafuneka belambile bafuneka beswele bafuneka bengenalutho. Niyakhumbula ukuthi ingilozi yabe sifike ecashile njalo ithi qhawule ngamandla inkosi nawe hawu inami kanjani ngicashile isizwe sakithi sigqilaziwe na hayi kanti letha amandla ingilozi kuGideon nekhumbula ke yonke lento kodwa ngikho ke lapho kakhulu iBhayibheli ke lithi ke wathatha uGideon kuleso simo esinjalo wasinqobela isizwe sakubo kwaba nokuthula for 40 years kunokuthula. uGideon waziwa ke uNkulunkulu engakuye waqondisa zonke izinto ezayiduka wasefaka uGideon mayefa uGideon ufa unamadodana awu70 ngoba yena amakhosikazi amaningi. Kukhona nendodana ayizala le eShechem. iShechem is that part northern part yangale Palestine. Kunentombi okanye isancinza lokuthi half status wife ushuwa ngaganene naye ajola naye wamthola umntwana kuye
kusho ukuthi ke oka71 ke manje lo yamntwana wakhe mayese file ke uGideon base bayaphambuka bayikhohlwa indaba yakhe nezimiso nemfundiso kaGideon laba besizwe sakhe yangena yakhalakathela inqolo ehlathini kwaphinde kwahlwa futhi iminyakeni yesithathu nje eshonile uGideon bakhohlwa yonke nezimfundiso zakhe nazo zonke izimiso zakhe waseqhamuka ke lo mfana ke ozalwa lo yasisi okanye loya wesifazane waseShechem uma eqhamuka ubona lamadodana awu70 akaGideon ufuna ukubusa ngoba ukubusa lokhu kwesisikhathi kuthathwa ngendluzula wasuka wayekhonina eShechem waya komalume bakhe uma efika wafika wathi nikhethana ukubuswa inqwaba yabantu abawu70 kunobani buso umuntu oyedwa futhi njengami nje uzoba igazi lenu abenyama yenu omalume ke yehla kahle kubo le ndaba base ke bethi cha hayi ngcono kube wena base behamba belanda imali ezithixo zethempeli bemnika kubakuthengwe ama mercenaries kuthengwe amabutho lathengwayo ama troublemakers azohamba manje aholela imali ephuma kuleli thempeli lezithixo ukuba bahambe bawolwa kushawela abafana bakaGideon abawu70 baqothulwe qothwa imbokodo nesisekelo so that uAbimelech kube uyena ozobusa abusela nangempela wayiphaka ke impi uAbimelech uthi Abimelech seized power by force with the help of his uncles usizwa ngomalume bakhe uma ke esebashaya ke baqothula ke oyedwa umfana his name is Jotham oyedwa wasinda he killed 69 lapha eShechem ke idolobha elinomlando bathandekayo ngoba lilapha edolobheni endaweni okuthiwa yakwaManase iShechem was an ancient city iyona oqala uAbraham akha kuyo ialtar akhela uNkulunkulu emveni kokubonakala kaNkulunkulu uAbraham he arrived there and he built his first altar there according to the book of Genesis chapter 12 verse 6 and 7 it was selected by Joshua as one of the 6 cities of refuge kusho ukuthi kwawindawo kulamadolobha ayisithupha emiswe uJoshua ukuba kube khona imizi yokuphepha nawo leShechem yayingenye indawo zokuphepha so indawo nje enomlando and it was where Joshua gave his farewell address esehamba uJoshua wayelapho evalelisa ethi ke noma isibindi wara uNkulunkulu uyawunenzela lokhu namandla njalo njalo ekhuluma yonke farewell speech yakhe wayethula lapho eShechem uJoshua iBhayibheli ke lithi ke bafake waseke uJotham ucasha edwaleni lokho esizokhuluma ngakho ke bazalwane sithandazele kukho wacasha edwaleni bafa lo 69 waseke uShechem thatha umbuso ephila uJotham uphiliswa yini wacasha edwaleni umkhuleko idwala lethu lokucasha umkhuleko indawo yethu sambatho sethu umkhuleko ithawa igama lika Jehova elithi silenkosi liumbhoshongo ophakeme olungileyo noma ohlakaniphileyo ubalekela kulo abese londeka bathandekayo umkhuleko no matter what kungama konke bathandekayo kodwa ungama ukukhuleka ngoba ukukhuleka ioxygen yekhona ukukhuleka isibani ukukhela isibani kuba kukhanya endleleni ukukhuleka sixazululo umkhuleko awuna distance njengoba ngizothandaza ngilapha nje uzoswa umuntu ole kude njoba siqopha nje inkonzo iphuma lapha kulezi zinto zeingane koma YouTube ngisho umuntu ose Cape Town umkhuleko sihlengo sethu umkhuleko iyona ndawo yethu okubambelela
umkhuleko ungadlulisa yonke into kodwa ungakhohlwa ukukhuleka, ungakhohlwa umthandazo. Umthandazo uyiphila yebandla. Waqeda umthandazo, the church will become weak. Waqeda umthandazo ikholwa liya collapse. But umkhuleko indawo yokucasha. uJotham wabalekela edwaleni wacasha khona. uShechem wathi eqotha abafowabo, but uJotham escaped because he hid on the rock. Wacasha lapha kuleli dwala, bathi noma kwenzekani ufuneka nawe ube nedwala lakho, ube nendawo yakho yokucasha. Okusha amakholo ehlabelele nendawo yami yokuthandaza, ube nendawo yakho yokucasha, indawo yethu yokumbheka, indawo yethu yokuma. Umkhuleko is our tower where we stand and look afar. Sibone izinto engabe akayibona ungagibelanga khona phezulu. uAbimelech wabuthatha kanjalo kubukhosi endlini kayise, wabulala bonke labo half brothers bakhe abazalwa uGideon. Uyena wathatha umbuso ngokuqotha abafowabo, kodwa uJotham wasinda ngoba wacasha edwaleni. Asibonge egameni lenkosi. Baba, siyabonga mongcwele, siyabonga Jesu, siyabonga kuphila kwethu, siyabonga amandla ethu, umo lwethu, siyabonga wena osinakekelayo, siyabonga wena osithandayo. Mana ngakithi inkosi nakulesi sikhathi siyathandaza egameni lika Jesu elinamandla. Moya ongcwele, sikhulekela nkosi abazalwane bonke emabandleni onke, sikhulekela ingcezu zakho emabandleni onke, sikhulekela ukushwela kwevangeli umhlaba wonke. Baba ongcwele, inhliziyo yethu iyabona, iyasho, iyakholwa, sekuseduze phambili. Siyaphambili, whether kumnandi noma kakumnandi, whether siyathanda noma kasithandi, but sofakela iyaphambili ngaso sonke isikhathi. Sibusise, usikelele, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Thank you, boy.